Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyabusa, uyinkosi engunaphakade. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngosuku asipha lona nola namhlanje kuba sikwazi ukuhlangana, sikwazi ukubonana kwelikamoya. Yebo, singebonane ngenyama, kodwa kwelikamoya siyabonana, siyazana. uNkulunkulu uyazenza imanga zakhe ngendlela azenza ngayo. Ngiyathobeka. Kodwa mhlawumbe angizophawula ngalokho manje. Kodwa khona into engithobisayo ngendlela emangalisayo. Ngenza ngimtuse, ngimbonge uNkulunkulu, ngizithobe phansi kwesandla sakhe. Ngithi uyamthatha nomuntu ongelutho, ayithathe imfabanga ezaleni, ayihlalise namakhosi. Ngiyathobeka. Ayikulungile bazalwane, asiqhubeke. Siyaqhubeka nenkonzo yethu yokumbonga uNkulunkulu nokumdumisa ngoba kufanele simdumise. Singumsebenzi wezandla zakhe. Siyizimvu zedlelo lakhe. Ukwenzile lokho ngoba efuna simdumise. Yikho-ke kuyicala elikhulu uma singamdumisa uNkulunkulu. Bahluleka ukumdumisa, bahluleka ukumbonga njengoNkulunkulu lapho kwabaseRoma chapter 1 wabanikela ey'nkanukweni zabo. Bakhanukelana bodwa, owesilisa wakhanukela owesilisa nowesifazane benza ukungcola, benza amanyala ngenxa yento eyodwa nje ukuthi abazange bambonge bamdumise. Inkonzo ejule ngendlela emangalisayo leyo ukubonga uNkulunkulu nokumdumisa. Udumo olusekuye ngoba lungolwakhe lumfanele. Athi kumaHubo 1:15 verse 1, udumo lwakhe akalucazelana nomunye umuntu. Udumo lwakhe akaluhlephulela omunye umuntu, kodwa lungolwakhe njalo. Ngakho-ke thina ayikho into esingazibonga ngayo, ayikho into esingazitusa ngayo ngaphandle kokuthi situse yena osenzele konke ngendodana yakhe uJesu Kristu yasifela esiphambanweni. Ngoba ngaphandle kwayo ngaba sikho la sikhona. Ngaphandle kwayo le ndodana yakhe ngaba sihlangene kanje. Kodwa wakaba kuhle kuye uNkulunkulu, wasenza safanela ifa lakhe ngendodana yakhe uJesu Kristu. Kwathi bonke abamukelile uJesu wayesebapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Laba abangazalwanga ngegazi nangenyama, abangazalwanga ngentando yendoda, kodwa bazalwe kuNkulunkulu uqobo lwakhe ngomoya wakhe. Pho singayaphi bazalwane masishiya lo mcebo ngaka? Kwafa uJesu kuba sibe izindlalifa kanye naye. Kodwa sizindlalifa kanye naye masihlupheka kanye naye. Masidlule enhluphekweni adlule kuzona ngokokufisa nangokokudala kaNkulunkulu. Ngiyakhumbula ngelinye isonto la wasanda ukudlula besikhuluma ngezinhlupheko zikaPhawuli nosiza adlule kulona. Bengithi uhluphekile uJobe, kodwa ngathi kaPhawuli kudlulele. Kanye nokuphiwa kakhulu enkosini kunokuhlupheka okukhulu. Kufanele ukwazi lokho. Izinto ezinkulu esizinikezwe uNkulunkulu zihamba nosizi nokuhlupheka, zihambi zodwa. Siyambonga kodwa uNkulunkulu kakhulu ngoba ngaye sinamandla okwenza konke, ngoba yena uyasiqinisa. Ngicela ukuthi siguqene, sikhuleke, sizithobe phansi kwesandla sakhe esinamandla. Isandla sakhe esingafinyeziwe ukusindisa, kodwa ezivinjwa into eyodwa ukuthi siwenze umsebenzi ububi bomuntu.
uNkulunkulu wethu nomusa egameni lomfelo wethu uJesu Kristu indodana yakho. Sithi ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova Sebahodu ungcwele. Kazumulo yakho Nkosi igcwele izulu. Kazumulo yakho Nkosi igcwele emhlabeni ukuthi abantu abayibone. Kazumulo yakho igcwele la endlini. Lapho lo nalo ehlezi khona elalele lenkonzo kodwa ukuthi inkazumulo yakho akayiboni. Siyabonga ngothando sithande ngalo. Sivula amehlo njengokuba kwasho umprofeti wakho wathi vula inceku yamamehlo ibone ukuthi abakanye nathi baningi kunabo. Wayivula yamangala ibona amahashe omlilo. Namanje Nkosi ngiyacela uvula amehlo babone ukuthi ungubani bezodlula futhi bengakuqondi ngoba kwahluleka abafundi. Babuza umbuzo onzima kuMarko chapter 4 verse 41 but kanti ungubani lo? Lokhu nomoya nolwandle kemthobela. Sebehambe nawe iminyaka. Baphila nawe badla nawe. Bashumayela nawe kodwa bakuqondi. Ngoba akekho ongakuqonda sekulomhlaba. Konke sikubonayo sikubona kalufifi. Kodwa sisize Nkosi sikwazi ukukubambisisa lokho ofisa sikubambe. Leyo ngxenye siyibonayo sibambisise singasuki kuwe. Usibiyele Nkosi ngamunye ngamunye ngiyakhuleka ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Biyela Nkosi ngamunye ngamunye olalele manje. Angasali ngaphandle. Ukuba ngosuku lokugcina angene ezulwini ngamasango. Siyakubonga nangalesi sikhathi nangalolu suku. Abanye balisebenzisela ezinye izinto. Kuthiwa usuku lwenkululeko kodwa basha bagqilezekile abantu emphefumulweni. Siyabonga ukuthi noma singaba izigqila zenyama kodwa sikhululekile emphefumulweni. Ushilo Nkosi Jesu wathi uma umkhulula umuntu yokuba ngokhululekile impela. Siyabonga ngoba siyakubona kwenzeka. Kumnandi ukukhululeka emphefumulweni asinandaba nenyama. Ngoba noma umuntu wangaphandle ebhubha kodwa wangaphakathi wenziwa musha usuku nosuku. Ngoba sibuki thina okubonwayo kodwa sibheke lokho okungabonwayo ngoba okubonwayo kuyadlula kuzobhubha kodwa okungabonwayo kumile ngonaphakade. Sivula amehlo Nkosi kamoya sikubone. Sibone izinto ezinhle osilungiselele zona. Sikudumise umphefumulo wethu ukubonge. Singayikhohlwa imisebenzi yakhe emihle osenzele yona. UNkulunkulu onomusa siyathobeka phambi kobuso bakho. Busisa inkonzo yakho ngomoya wakho ingcwele. Yamukela lo mkhuleko. Nowaloya naloya iwamukele Nkosi. Ukuba usibusise ngenxa yawo ngoba wamukelekile kuwena. Khulekela abagulayo baphilise. Qalekisa amadimoni okugula amandla obumnyama izifo uqobo lwazo ngithumela esihogweni ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngikhulekela abagula emphefumulweni baphilise. Khulekela abadidekile baphilise Nkosi ubaqondise. Bese kuba yilabo abangabazayo. Nkosi siyabahlwitha emlilweni okungabaza. Ngithi ngegama leNkosi uJesu makuse kubona njengoba kwasa endodaneni yolwahleko lithi izwi sesekusile. Wakhumbula ukuthi bangaka abaqashwa bakababa banokudla yena engenakho. Bangaka abaqashwa bakababa babusayo yena edle engulubeni. Wathi ngiyosuka ngiye kubaba. Ngithi baba ngonile kulizulu naphambi kwakho. Ngisafanele ukuthiwa indodana yakho ngenze ngibe ngomunye wabaqashwa bakho. Yeke umuso ngako senzele wona Nkosi thina sesonile sakona kodwa usasenza sibe ngamadodana namadodakazi akho. Ngenxa yendodana yakho iyalenga esiphambanweni. Siyabonga Nkosi Jesu. Siyabonga moya ongcwele. Thatha indawo yakho nangalesi sikhathi sicela ngoJesu Kristu Inkosi ephilayo.
Udumo lonke silinikeza wena lungo lwakho. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade ngoJesu ophilayo. Sibonga imisebenzi yamandla oyenza phakathi kwethu. Sibonga imisebenzi yamandla uvusa abantu abagulayo, uvusa abantu abashaya izidroge, uvusa abantu asebefile. Siyabonga. Imuphi omunye uNkulunkulu ongasenzela imangaliso ezingaka? Siyabonga ukukhonza wena. Sizeke Nkosi singakhonza umuntu kodwa sikhonze wena. Ngoba wena wedwa uNkulunkulu nomusa owenza imangaliso, udumo lungo lwakho alucazelani nomunye umuntu. Sisize Nkosi singadideki. Sibone ngathi kunomuntu owenza lezi zinto kade zenziwa wena. Sazi futhi le group akusiyona eyomuntu ingeyakho. Siyabonga. Igama lokubonga ungathi aleneli kodwa siyabonga. NgoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Haleluya. Bangcwele uJesu Kristu inkosi. Sisenkonzweni yokubonga nokudumisa uNkulunkulu. Simdumisa ngakho konke. Uma umoya esihola sidumisa ngomkhuleko sizodumisa. Uma umoya esihola sidumisa ngezwi sizodumisa. Sizodumisa noma ngakuphi uNkulunkulu afuna sidumise ngakho. Ngisho sokuthi ngibuka isikhathi silokhu sigxile emkhulekweni. Yebo kuke kwakhona ukukhulumekayo ekuqaleni. Asifunde izwi lenkosi abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya 22. Othi thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya. Ningakudeleli ukuprofetha. Vivinyani konke nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sisaqele kakhulu ke ekuthenini uverse 18 kukho konke bongani. Bazalwane makuthiwa kukho konke kusho konke. Nokuhlukumeza ngayiphi indlela kodwa bonga. Ngoba kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Uma ke kuyintando sidinga ukumbonga uNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu. Uma ke kuyintando kaNkulunkulu sidinga ukumbonga uNkulunkulu, sidinga ukumtusa uNkulunkulu wethu. Ngiyaxolisa kakhulu ngomsindo wenzekile. Asiyezweni lenkosi ke uma siphuma kulela baseThesalonika, uma sikhuluma ngokuthi kukho konke bongani, siya evesini elisiholela khona uverse 2 amaHubo 103, indumiso 103 uverse 2 othi mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Besikade ke sibuka ngenhlanhla yababi. Siholelwe icilongo levangeli lapho iHubo number 118 noma iculo 118. Elithi nxa ubona abanye benemfuyo, bheka imfuyo yakho ephezulu le. Balibusiso yekazindle hle. Ifa lidinelwe wena ekhaya. Ifa lidinelwe wena ekhaya. Umbona abanye benemfuyo, bheke yakhe imfuyo. Bheka okwakho ungakubheki okwabanye. Sasikhuluma ke ngoverse 1 noverse 2 ungazikhathazi ngababi, ungabi namhawu, ungabenza okungalungile ngokuba bayakusikwa masinyane njengotshani, babone njengemthana elihlaza. Usabheka uverse 7 uthula phambi kaJehova ulindele yena. Ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe, kumuntu osongoza amacebo amabi. Bese sibheka uverse 9 uthi ngokuba ababi baza kuchithwa, kepha abalindele uJehova bazokudla ifa lomhlaba. Musubalwa nababi ngoba ababi bazochithwa. Kodwa mawulindele uNkulunkulu, ulindele uJehova, uzodla ifa lomhlaba.
lithi kusengumzuzwana omubi angabe sabakho. Kuyakuthi lapho uhlola indawo yakhe uyobe ngasekho. Kusewumzuzwana nje. Phela khumbula ukuthi kusazoba khona izulu elisha nomhlaba omusha. Lapha ababi bezobe bengasekho, ukona kungasekho. So lesi sikhathi somhlaba sibizwa ngomzuzwana. Emva kwaso, emva kokwahlulelwa, omubi uzobe ngasekho. Kuyothi lapho uhlola indawo yakhe uyakube ngasekho. Kepha abathobekileyo baza kulila ifa lomhlaba bathokoze ngokuthula okukhulu. Abanjani abathobekileyo? Abanjani abalindele uJehova bazolila ifa lomhlaba? Ake sibambe la ngenxa yesikhathi, asikhuleke siguqe. Baba, siyabonga egameni lenkosi uJesu. Amen. Baba uNzibande uvalelisayo uthi uJesu Kristu inkosi.